Sanibonani guys, and welcome back to my YouTube channel. It's a girl Ulungi aka Uluzipho, and I'm back with another story. But first, my channel, go subscribe, like, share, click the notification bell so that you will notifications whenever I post a new story. Without wasting your time, another day, another story. Story time says I'm Manu girl Utwelungi Uguphi siqhuthana nentombazane umfana ezivalile wathi uzovula mase kukhona othi usedelile. Hayibo ke mina ikhona into enjalo athi ugeli yes uthi hayi okay ngingangifunda eVarsity uze I'm dating this guy lo mfana lo uyisukele lokushini yambona nje ukuthi umfana oyihlanyelayo waselokishini uthi hayi okay cool sithandana nomfana sama love birds eVarsity kanti kushuthi unentombi yaselokishini kodwa ayisuki kwi-section eyodwa naye uthi hayi okay kushuthi intombi ikizwe ngami mina angiyazi intombazane. Hayi uthi ugela hayi okay umfana mekuthanda uzukhola ukuthi uthanda wena wedwa yabo uthi nganginesho ukuthi angimshare lo waya indlela esasithandana ngayo yabo uthi kwangadumile lento zokufaka kuma status nani but sasebekhona no WhatsApp yabona nani. Hayi uthi ugeli ke kube mnandi kube nje yayana umfana hayi this one day umfana ntshela ukuthi abazali bakhe bayahamba. So njengoba behamba bazohamba for the whole weekend cela ukuthi ngize ngizomvakashela kubo. Usugela hayi okay ngenza iqhinga lokuthi ngihambe ke uthi hawu nangempela ngipakishe imithwalo yami uthi nami ngisuka vele khona kule ndawo le bathi le ndawo eVarsity. Hayi uthi ke nangempela ngipakishe imithwalo yami ke nami ngenza iplan ukuthi ngihambe ngithi siyofunda nabangani bami weekend yonke yabo. Uthi hayi okay cool. Uthi hayi Angisho siyofunda ke uthi ngihamba usiyacabanga uqamba manganjalo kimi ubuye usuyile into engabuya ngiyiyo but lalelani story. Uthi hayi nangempela ke ngihambe ke uthi mengihamba fike nomfana sahambe sothenga into soyidla sicwale nje iganga yabo siyahamba siyamodela estradini yabo nje nawe ikhaphule kajayela ukuhlala ndawonye. Hayi uthi kumunandi ngalendlela le engakaze ngize ngicabange uthi hayi nangempela afika umfana angithengela amafetshefetshe une cabin yabo asebenzisa indla kubo siyonke into siyenzela endlini yakhe but uhambe yolanda izinto endlini enkulu abuye sizokwenza izinto yabo mhlawumbe mengihalela into ephekwayo uhambe yoyenza yena abuye engilethele isidlo mhlawumbe la endlini yabo. Hayi okay all good and well ngenzela breakfast in bed kwakuzoba Friday ntambama Saturday ngihambe Sunday because abazali babezobuya Sunday ntambama. Hayi uthi ugela okay cool uthi hayi ngihlale ke Friday ntambama kube mnandi Saturday engenzela ibreakfast in bed sivuke sicwale kunemall yangakubo semall yangakubo sibuye kayisho sibo siscroll emall yangakubo siscroll emall yangakubo nje kunomuntu kusho ozosibona mhlawumbe waziyo vele ngami nowazi ngalo wakhe because uthi nje out of the blue sihlelo mfana sibuka imovie uthi hawu kwangena nje inokhi kwezwakala ngenokhi nje intombazane ngqongqoza yathi nje uthi vele isicabha sivuliwe yabo futhi yahlone boba yangqongqoza uthi igqibha lentombazane into oyibona ukuthi le iyashayana ungayibuzana. Uthi hayi ingene intombazane uthi mingene intombazane ingabi sakhuluma lutho ithi indaba ningenza isilima nina. Hayibo uthi ngiqale ngithule uthi into engenza ukuthi ngikhulume ukuthi lokho ingifaka nami yabo edorini zabo. Uthi hayiqale ngibambe ikomposha cause ngiyayiboza izivele izokuminya lentombazane and ngingakubo uthi kunokuthi ngakubo mhlawumbe la cause ngabe uqhamukephi. Uthi one ngibala ukuthi ngingakubo la uzoba ne backup and mina ngaziwa lana yabo nje akekho umuntu ozongilwela. Hayi uthi ke ibhizi yapikela umfana izinto ezami engake ngikwenzele zona iyabona lezinto ezikhomba la endlini emzenzela umfana uthi ngithulele. Uthi hayi ikhulume mesithi wangazi lesi imthuke ngegama leli lomuntu ongayiphethe kahle yo ithi vele ibasele kithi phela sisi awuxabene nami uxabene nana ngumuntu wakho so ngicela ungangifaki. Uthi nje yavele yangithi uthi kwabithele uthi ngathi ngijwayela kabi uthi awungayishaya uthi ngaphinisela uthi sizalwa nogelezo uthi kwaliwa uthi ukuthi umfana ke ingene uthi umfana ahlale ebhalo for basiza ngakuyena ahlalele futhi ngapha uthi yabo indlu yakhe ayina couch ayina uthi nombhede kuphela mhlawumbe netafula uthi nje umfana echezuke embhedeni masiza ngasembhedeni achezu uthi kuliwa lento eserious yezo kushovu iqupha lele serious uthathe sokufana vele ethatha ukhiye akhiye uthi indlu yakhe as much as ikebheni but inama butler cards yabo
uthi hayi umfana aphume asilunguze iwindi akalivalile kwibhakla kadiveli. Uthi nje athi niyosho-ke maseniqedile udoti enwenzayo osekhathele uyomemeza. Hayi uthi ugele siqhifaqhifane nentombazane. Uthi siqhifaqhifane ngalendlela useshana shona ngezinto ezikhona la endlini sokuphihliphihli sekuphuma amagazi. Uthi hayibo silwe uthi ngangiqala empilweni yami ukulwa kangaka. Uthi uyayingena nomfana uthi uzeyiculele laphandle because futhi asikhuluma ukhalo umjwayela kabi yabo. Uthi asilwi lento leyo ukuthi mhlawumbe khona omemezayo oshawa cha zisho isibhakela zisho inqindi zishe ibhodi ekhanda ukuthi qema kukhona ibhodi bakukhona iplate ukuthi iplate ekhanda. Uthi noma yini oyibonayo uthi ngangiqala ukulwa ngicine ngasayizwa ipain. Uthi ngangasezwa lutho. Uthi kusaqala kwakubuhlungu ngagcina ngasena ndaba. Uthi sajuqana nentombazane sashayana. Uthi ufanele ukhethe nje ngiyozwa ngani basenira. Uthi ngiyababonga abafana baselokushini. Uthi uze ukuthi sengiyahluleka kodwa uphike ukuthi ngeke ngidlale intombazane. Uthi salwa nentombazane sabanjani sobabili. Uthi saba mabokoboko soba u2. Ngalendlela ukuthi kodwa-ke yayi powerful uyavuma uthi cha ngoba ngepower-ke yayinginyisa because vele iyiqipha nje le ntombazane uyayibona. Uthi salwa. Uthi lutho umfana akayingena mhlawumbe waphela 3 hours zilwa nje nentombazane ukubona amaqhudi impi yamaqhudi ukuthi ayipheli. Uthi hayi kuze kufika umngani wakhe umfana. Uthi umfana mekufika umngani wakhe futhi uyayixoxela uyayiculela ngathi akamtsheni ukuthi ziyakhalala. Umfana ezwe ngoba kusha obhuqu ngijwayela kabi. Bali uthi kokunye khona la esasike sithule khona kusho isibhakela kushiye noma yini induku ekhanda noma yini ekhona la kamfana sishana ngayo. Uthi hayibo ebuza umngani wakhe ukuthi yini leyo. Uthi siyamuzwa cabanga. Uthi nje athi umfana hayi ungayingeni. Uthi hayibo umfana ezolunguza ufana ayibula abantu bayabulalana. Yabo sebona negazi esigcwele amagazi sivuvukele. Uthi nje into ongayazi uthi sayibo mfethu uzoboshwa. Amantombazana azobulalana la. Usathuke-ke lo message njalo. Uthi hayi asivulela athi aniyeke lo doti enwenzayo. Uthi hayi nangempela mesivulela-ke siqhubeke silwe. Uthi hayi vedane behlukanise yena ebamba omunye nami ngibanjwe yilo mngani wakho omunye nebamba iqhibha leli. Uthi hayi nangempela mase kube yahlukana phakathi-ke. Uthi kodwa nje siyasho ukuthi safunana kodwa khona uyabona ukuthi sesilwa ngebhetri low yabo akusafani naleya energy nepain asayizwa. Uthi hawe ma hayi uthi esike lapho silofana wena hamba kini nawe hamba kini cause akekho umuntu engizomgcina la endlini yakithi nina niyahlanya senhliphize kanje. Uthi asishubisele umfana asijikijele ngey'khwama zethu athi ngiyadakwa ngicathi kuphi la ngafeda nizolo la niyazi ukuthi ziyathengwa lezi zinto mina sekumele. Uthi asibhikishele umfana athathe iy'ngubo zami angayiqoqi nakahle ayijikijele lapha ethi ngihambeleni la ekhaya. Uthi esilofana ya-understand la bantu bazoqhubeka belwe futhi mase behambile la. Hayi uthi esilofana mfethu usijwayele soba u2 uzobona ukuthi abangani babafana bamaqili. Uthi ethi wena ngicela ukukuphelezela esho kumngani umngani amfana ethi nje angihambi lo ngingabonanga ukuthi uyahamba. Uthi ethi okay ngicela ukuphelezela lo agibele vele gitshelwa lapha kwegate. Uthi hayi ngisho futhi ngigibele. Uthi nginjani sengisula ngazi impahla zokugqoka igazi. Uthi ngizofike ngithini ekhaya. Uthi ngizongifike ngithini ekhaya. Uthi hayi ngihambe-ke. Uthi mangifika ekhaya ngifike ngiqamba amanga ekhaya ngithi nje ngibanjwe igebengu sengibuya yabo ngoba le ndaba besiyakona ibilokishi. Uthi hayi ekhaya besibhaye nje kodwa nje ubone kahle ukuthi hayi ukuthi ekhaya vele abantu abangenayo leyo ndaba engako. Hayi uthi-ke ngije lapho ngifuna mfana ngitshela cha uyinja kanjalo. Uthi angithi wena uNtompo wena angithi wena uRampo wena angithi wena uChuck Norris mina angisebenza indaba zoChuck Norris. Mawukuthi ngifuna ukulwa mina ningalwa any day kodwa mina nje anginaso isikhathi sabantu abalwayo. Uthi ngicokutshela umfana ngadecide lapho lo mfana lo uzongibulalisa ngamantombazane. Akanayo nje i-sense of i-protection. Akanayo nje into yokuthi uvikele omunye umuntu eningabulalana ekhona. Uthi hayibo ekhaya-ke ngathathwa-ke ngayiswa-ke eklinikhi-ke. Uthi mangiyiswa eklinikhi uthi umfana ngamala nje. Ngamala futhi ukhona lapha on the spot ngasho ukuthi wena ngisakufunwa amasimba nje kimi. Uthi ayingapheli nasekhaya nga-emphasize impela mangifika ukuthi wena ngiphumile kuwena nani. Uthi hayi ngale ntuza uthi ngatishwa ngisho nokutishwa ntombi ngayisibhedlela ngatishwa ngabuzwa nakhona ngathi hayi ngilentuziwe
ngilento zeyigebengu. Kanti-ke nhlanhla leyo-ke intombazane nayo ngeke izingibophe nami ngangayibopha kwaba yinto nje iphelele emoyeni. Uthi angazi ukuthi mangaphinde ngihlangane nayo intombazane ngingathini. Kodwa nje sengiye ngithi mangihleli manje ngicabanga ngisho ukuthi saze sayithutha mantombazane. Uthi ngasho saze sayithutha kwakumele nje sibe sihlangane sishaye lona leli qili leli, kodwa ngoba sizilima sashana so uthi salimazana. Uthi amsho naye khona la tishwa khona uthi nginezibazi mina engingayikhomba engayishayela le ntombazane ingishayela lo mfana lo engahlukana naye on the spot. Vele wayekade nje engelutho etheni empilweni yami. Uthi nje wayengena effect nje ebukhoneni bakhe nokungabikho kwakhe empilweni yami, kodwa ngagowa through so much. Uthi kuze kuwe namhlanje khangakaze ngibatshene iqiniso ukuthi kwenzakalani. Uthi angikaze ngibatshene iqiniso. Ngasho nje ngathi leli ngiyofa nalo. Siphela lapho-ke story namhlanje. I hope you guys enjoyile. Also now mafuna ukushare story sakho, you are welcome. Uzoshiya WhatsApp number wami la guys. Bo super thanks, ngiyaxolisa izithandwa zami. Njalo mangenza ivideo kusuke sekusheshsha yabo sekuquick, kodwa ngizokwenza sure ukuthi ngiyaniposta, ngisho nganiposta nonke mase nginiposta, kodwa ngiyanithanda kakhulu. uNkulunkulu aqhubeke enandisele guys. Ningayeki ukuthi ningisendele super thanks, ningayeki futhi ukungisendela istory. Ngiyanithanda kakhulu bangani bami. Thank you.